Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. The Gumbis versus the Mselekus siyakhuluma nje siyixoxela nakho-ke sekuyavela ukuthi ubaba Gumbi ubuka ishow Uthando Nesthembu because kuvela kubantu ukuthi hayibo nakho esekhomenta ngamakhosikazi kababa Mselekus. Alikho iphutha ukuba ifan yaleya show ngoba ayibaningi abantu abayibukayo leya Uthando Nesthembu. Akaqali-ke futhi ukhuluma ngabo na season 1 yaba khona into yokuthi ngathi kwelakhe ekhaya kunokuthula ngale akukho ukuthula nanokuthi-ke vele abantu uma bebuka bazoqhathanisa isithembu. Mina ngithatha iside la muntu ngihlezi ngizoshintsha ngendlela engiyibona ngayo nangendlela futhi abantu abaphawula ngayo ku-social media. Basi-ke sesikulena-ke eye-peace ekhaya okuyinto enhle kodwa futhi manje nakho ukulandela i-story noma i-TV show kumnandi ngokuthi ubona ama-side ahlukahlukene. Engathi mina mhlampe ngale eMzumbe khona-ke kule peace engekho nabakholelayo ukuthi ayikho i-peace. Kusiza ngani-ke umuntu oyi-viewer obuka i-story ukwazi ukulandela ukuthi mhlampe i-reality show ukhona u-50% ukuba real because siyakwazi ukubona ubaba Mseleku edlula ey'ntweni ey'hlukahlukene ama-challenges akhe as a polygamist, also namakhosikazi nokuba na different emotions because siyakwazi ukubona ukuthi nangu unkosikazi othile emnikeza inkinga, leyo nto leyo inakho ukuthi hhayi akusiyinganekwane khona-ke yabo. Ulapho kumehluko nokuthi akusiwo umdlalo nokuthi mhlampe if ubuka njengomuntu ozofunda ukuthi yinto mhlampe ofisa ukuyenza ube nayo i-picture ukuthi kanti kubuye kube nje masibuka ngalo Uthando Nesthembu. Kanti ngapha ku-the Gumbis because basebasha isitori sabo asakagcwali kahle hle. Esisakubonayo nje ukuthi inhlonipho ikhona ezinganeni, isiZulu noma amasiko isiko bayakulandela lokho. Ngaphandle kwalokho akukho okuningi esingakusho. Kanti ngapha sesimbonile ubaba wakhona eba emotional, sesimbonile ubaba wakhona edlula ey'ntweni ey'ningi engathi mina ngibuza kubantu yini osuyifundile ngokubuka Uthando Nesthembu. Ngaba ubhuti noma usisi mhlampe ungaconsider umshado onjena, ungakwazi ukubuza lowo mbuzo usebenzisa ishow ukuthi ufundeni. Ungakwazi futhi ukubeka izinto eziningi usebenzisa izinto ozibone kwi-show. Kube ukuthi-ke abantu abafani, ukhona ongasho ukuthi ayi mina ngiyibukele leya show angifundanga lutho. Omunye-ke nje uthi mina ngiyibukele leya show engikubonile ukuthi nje isithembu asikaze sibe sihle noma bengasikhuluma kahle kodwa nje into engiyibonayo u-1, 2 no-3. Ulapho kumehluko yabo. Kanti ngapha siyakwazi ukuthi sesilobo sime egameni lokuthi ave kune-peace, ave kunenhlonipho. Kanti ezinye izinto yabo engathi mhlampe ngenzeka ukuthi kuhleli phezu kwazo ngoba nakho sekuphoxeka ingane iyakhala. Omunye ufika nokuthi hayibo ingane ikhohlakele why ubaba eyidlalisa. Kanti omunye uzothi ngalesi sikhathi akekho wazi ukuthi le ngane iphatheke kanjani ngokungahlali nayo la emcebeni wasekhaya, ngokungabi yingxenye yayo zonke izinto ezenzeka ekhaya. Iba khona ngaleso sikhathi ngoba ihlala nogogo ongenze ukuthi mhlawumbe kukhona nayo kuyiphathe kabi mase kuvela lamagama anje aphuma kubaba iphatheke kabi. Nanokuthi-ke ngempela kodwa uma umdala ngeke ufanise unkosikazi nengane ngoba khona la othe nje unjena ubaba wakhona ngoba nangu edlalisa amakhosikazi ethi nigqoka ama-pumps ka-R2. Manje usho ukuthi ufanisa unkosikazi nengane ehlala nogogo? Ngempela uqinisile? Hayi kabi guys. Ingane ehlala nogogo sikhipha lezi zinto esithi ama-lessons, asisho ukuthi ilezi zinto ezenzakalayo. Ingane ehlala nogogo ziningi izinto ezenzakalayo kuleyo ngane.
asazi ukuthi mhlambe yona mayingabuzwa inikwe ithuba lokuthi ibuze ukuthi ke ayibo kwenzakalani empilweni yakho ngane, chaza ngendlela uvuleleke ukuthi yikupho okujabulisayo nokungakujabulisi. Manje mase kuzovela igama lokuthi kuba bayi impahla eyishibhile, yabona nje. Hayi, mase nina nithi-ke vele namakhosikazi uwadlalise kanjalo ukuthi thina sizophawula ngalokho okwenzeke kwi-show. Masibuka ama-TV shows asizuphawula ngokuthi vele kuyenzeka behambe beye eholidini beye eParis bonke zomndeni nayo leyo ngane nengane isuke ikhona. Sizophawula ngokuthi u-episode 4 utheni. Mase ku-episode 4 sesikhipha into engaba yisifundo noma ibe topic sikhulume ngayo, njengokusho ukuthi angeke kodwa ngempela ukuthi uqhathanisa ingane ehlala nogogo nonkosikazi hayi ayikwazi lento ukufana, ngoba phela manje unkosikazi umuntu omdala no-understand izinto ngendlela ehlukile. Ukunomntwana nohleli ugogo ehleli kude mhlampe ebuka ukuthi hey yazi ekhaya kunokuthi nokuthi naye mhlampe uyafisa ukuba ingxenye yalokho, kodwa amandla walele kuyo. Amandla lele ekutheni abantu abadala uma behlangana badiscussa bathini, kukhona izinto eziyikweleti ekufanele ukuthi zilungiswe, mase kuba ukuthi-ke kuyavunyelwana ukuthi umntana uhlala ngapha noma uhlala ngapha. Manje ukwazi ukukufanisa unkosikazi yena ototoswayo mangabe etotoswa noma futhi okhuluma izinto ezikwi-level yokuba unkosikazi no-husband wakhe, mase ufanisa ngathini mhlampe ukuncokola noma ukudlala noma yini yona leyo uyifanise. Umuntu omdala noma ungathini into oyisho kuyena uzoyibamba ngeso lokuba mdala. Omncane ngenzeka ukuthi izwele ngoba mhlampe ngempela ube nosuku olubi ngaleso sikhathi. Kufana nengane ibuye esikoleni, ingane uyayibuza ukuthi uhambe kube njani esikoleni, udlale kanjani, bekunjani, akutshele-ke umntwana lezi zinto akutshela zona mhlampe athi zimphathe kabi, wena uzilalela umdala uthi akuyilutho lokho. Kodwa mase ukhuluma nengane usukhuluma nge-level yengane manje ukuthi hayi ungakhathazeki ngokuthi nokuthi ukuripothe ukuthi manje usho kanjani wena ukuthi singaqhathanisa ingane nonkosikazi, nehlaya elidliwe ingane nonkosikazi ukuthi kuyafana. Even amahlaya ngempela lawa ahlekisa abantu. Khona into sokuthi ingane ihlekisa iqephuke kodwa umzali engahleki ngoba yena kwi-level yakhe uba mdala lento ayihlekisa, kodwa enganeni iyahlekisa. Manje uthi awu uthi phela nobayede nombuso umamkhulu noma mncane u-first wife u-second wife ubabugumba idlala nabo, wathi wabathola begqoka ama-pumps o-R2. Yabo udlala namakhosikazi, yabo iyahlekisa ngoba phela vele amakhosikazi mhlampe indlela ayizwa ngayo iyahlekisa, ngoba ngenzeka ukuthi ngempela kwakunjalo nabo bayahleka ukuthi hayi bo cha sekumnandi-ke sesinyathela ngolona, sesinyathela ngomholo womuntu. Kodwa manje enganeni ehlala nogogo ongakayi mhlampe ukuthi ukhuluma naye icele nje, yabo kube khona i-understanding ephelele ukuthi kwenzakalani ngani, mase uvele ufake igama lokuthi vele impahla eyishibhile. Hayibo, why? But i-TV show-ke akukho that deep, akukho deep i-TV show. Hayi kodwa ezinye izinto zivele zithi ukuyibona lento le, yabo lento le ukuthi lezi zinto lezi ey'thanda ukuyi-expose, lento le yokuthi nje abantu bazothi-ke ayi phela angisho kabi. Ikhona lento kubantu ukuthi yabo umuntu uma esenemali kakhulu ngisho ngabathuka ngenhlamba bazozwa ihlaya, bayayenza kabanye.
Mina kodwa uthi yangihlula-ke ngoba ngempela uma kukhona umuntu engazwakali ayizwakali. Ngiyazi ukuthi phela kuthiwa izwi lomuntu lihamba nemali yakhe kodwa nje into engazwakali yona ayizwakali. Yikho nje abanye bazosibuza ukuthi yikho abanye bazoqhamuka la sibuthi ave ninomona. Hawu kahle nibonina. Iphoxelani ingane? Akuhlangene ney'moto, akuhlangene nemuzi. Ingane iphoxelani? Noma kudlalwa-ke ngoba phela manje nazo ezinye iy'ngane zakubo iyay'bona. Mhlawumbe ngempela yona ayinakho lokhu ezinye iy'ngane ezinakho nalokho akuyiphathi kahle ngoba ingane-ke. Kambe mina ngikhulumelani into eningi? Cha, ukuthi bengifuna ngizama uku-understand-a lokubeka iphuzu lokuthi vele udlala kanjena leya ngane ikhohlakele uqhathanisa unkosikazi nengane. Hayi. Cha bo, engadlala nje nonkosikazi. Unkosikazi usemjwayele vele isikhathi esiningi ngenyanga sazi ukuthi unkosikazi umbona kangaki noma ngesonto. Ingane kodwa nihlala nogogo. Nayo ibhekana naloku ebhekana nayo lapho ihleli nogogo. Mase ingane siyafika ithole ithuba lokuba nomzali. Nangu-ke umzali esezoyidlalisa ngey'mpahla ey'shibhile.